You see, amanye ama-comrades azokhala ethi umkhonto ngilaqazelane ngawusebenzela kangaka. Ngasebenzisa imali zami ey'ngaka. Ngenza konke okusemandleni ami ukuthi siyayiwina iwadi ethize. Siyaphumelela ekutheni nasekutheni. Kanti kahle kahle uwena ohlulwe ukukhula neqembu isikhathi likhula. Okuyikhona elikudingayo ngempela iqembu ukuthi likhule khona lizothola u-2/3 majority. Ngaphandle kokukhula u-2/3 majority ngeke umkhonto uthole. Kodwa wena emva kokuba wenza umsebenzi omuhle for iqembu, mhlambe futhi omuhle ngingangokuthi akekho yophinda wenze, uhlulekile ukukhula neqembu. Umkhonto wesizwe is a mass movement. Osho ukuthini? Udinga ngaphezulu kwakho ukuthi ukwazi uku-achieve i-2/3 majority okuyiyona ezosilethela umhlaba ngokusitransformela i-constitution. Udinga ngaphezulu kwakho umkhonto. Udinga ngaphezulu kwama-skills onawo. Yes, you are good. You have most important leadership skills, organizing capabilities. You even have money to put into the movement. But guess what? Umkhonto needs more than that. Umkhonto needs more than you as a number. 2/3 majority can't be just you alone. You are just one. Udinga izinombolo ezingaphezulu kwezigamu ey'ntathu uma zintathu iphelele. And we are not enough. Ama-skills onawo are not enough as good as they are. Umkhonto udinga odokotela bezempilo. Awusiyena wena mhlawumbe udokotela wezempilo, mhlawumbe ummeli wena. So ngeke usize mase kuya kwezempilo. Umkhonto udinga ama-accountants. Mhlawumbe ummeli wena kodwa you are not an accountant. Umkhonto udinga ama-engineers azosilungisela i-school infrastructure nayo yonke infrastructure kuma-social services department lawa afile. And we are not an engineer. Umkhonto udinga abameli. Umkhonto udinga ama-social scientists. Umkhonto udinga ama-forensic investigators. Umkhonto udinga amaphoyisa. Udinga onesi, udinga othisha, udinga ama-social worker. Awusikhona konke lokho wena. It's just you as one nama-skills set lawo wena onawo. But they are not enough to run the mass movement. So uhluleka kanjani-ke wena ukukhula neqembu? Kuthe mase besijoyina abanye after you. Wahluleka wena ukuvula izandla. Wahluleka wena ukuvula izandla ngokwanele. Khona mawuvula izandla lezo phela kungene abaningi. Bezela lama-skills esengiwabalile ukusiza lelizwe ukuthi likwazi ukuthi likhululeke ngokuthi umkhonto uthole i-2/3 majority. Uvale wena iminyango wena. Wathi wena hayi laba bafika manje angifuni beze bengijwayele ngibagcina kude. Guess what? Sikhathi bagcina kude nama-skills adinga umkhonto ukuthatha nokuphatha lelizwe. Uzebone wena ukuthi wanele wena wedwa ukukhulula abantu ngeke kwenzeke. Ukukhalipha kwakho kushoda ekutheni awubonanga usikhathi ngena iy'nkumbi ngey'nkumbi zingena namakhono azo. Lokho bekusho khona phela umkhonto uya phambili. Kodwa wenze njani wena? Uyikhande wena neqoqebana lakho nabantu abangangeneki okuyibona ekufike bethatha iy'nqumo nakhanda i-elite class within the movement, which is not helping us. So ingakho ngithi-ke sikhathi umuntu ekhala ethi umkhonto ungilaxazile, akobe uyayibuza yena ukuthi ukwazile yini ukukhula neqembu sikhathi likhula. Ngoba uma ungakwazi ukukhula neqembu ubeka manje abaholi bezwe kuyingcuphe ukuthi abadedele wena umuhle unjalo unamakhono unjalo ngoba ngeke bevumele ukulahlekelwa zinkumbi zabantu efezisise kwi-2/3 majority ngenxa yokuthi wena wedwa namakhono akho amahle usubhalansile awusavumeli umuntu omunye asondele lapho kuthathwa khona iy'nqumo. Ubona okwenziwa wena kuyikhona okwanele futhi akho umuntu omunye ofeze kahle ngaphandle kwakho. Uyayibulala i-movement futhi ukwenza kanjalo nawe uyayibulala ngoba usuphoqa ubuholi
ukuthi akudedele kukhala ngoba umuhle impela uyasiza kodwa awuvumeli iqembu likhule khona lizofika ku2/3 majority. So angithi asithi sikhala ke kodwa ngisibo ukuthi senzani thina okudala ukuthi abaholi beze besidedele sisemqoka kangaka. It because when they compare you one as a number with your set of skills against the masses of the people who should join the movement, ugcina wena usuke uyidotha encane efeyidedelo khona kuzongena labantu abayinqwaba ngoba uvalile wena ngeattitude yakho nangendlela osebenza ngayo. Yingakho ngithi noma umuhle usiza unjalo kodwa vumela iqembu likhule. Ukukhula kweqembu kulele kutheni akungene yonke inhlobo yomuntu namakhono ahlukahlukene. Musa kuba ubalansile wena kuba uvala umnyango kuba i-gatekeeper ngoba mose njalo usubulala le vision kanqamalala yokuthi alikhulu iqembu sithola 2/3 majority. Umkhonto uzodinga more than your group of friends, your social circle, maybe about 20. 2/3 majority yakho abantu about 20 in your circle of friends, maybe about 200, but 2/3 majority can't be achieved by 200 people. So wena nabangani bakho ananele musa ukufuna ukuvulela abangani bakho kuphela indawo yokuthi bona bethatha iqhaza elibonakalayo emkhontweni uvimba ukuthi singayitholi 2/3 majority nalokuthi singawa attract ama skills amanye akubantu abangaphandle komkhonto njengamanje. Abanye babo base-ANC, abanye babo kuyimanje basenkatheni, abanye manje kuyimanje bakuyi-action SA. Siyabadinga uba-attracta those people nama skills zabo to join this mass movement khona sizokwazi ukuthola 2/3 majority, sikwazi ukuthatha iy'nqumo ey'bonakalayo nezosiza ukuthi sikwazi ukutransforma leliso. So uma usiphoqa manje ukuthi asihloniphe wena ngokuthi ingangeni umuntu emkhontweni, zonke iy'khundla siy'shonise kuwena ngoba unamakhono wena futhi umdala, uyasilimaza, usiphusha ekutheni sigcine sesidedela wena sikuthanda ngenxa yokuthi awufuni ukuvumela iqembu likhulu. Umkhonto udinga ngaphezulu kwecommunity yangakini. Abantu basethengela bebodwa bese sikhawini bebodwa ngeke besidinga 2/3 majority. We need more than hundreds and thousands of communities to get to 2/3 majority. So musa kufuna ukuthi ingakini kuphela kuba yilona liqhamayo eminye imiphakathi bese ngathi ayikho yona nayo siyayifuna uzosinika 2/3 majority. Umkhonto udinga more than your tribe. Zulus alone cannot give us 2/3 majority. Amaxhosa alone, abeSuthu, the Pedis, Tswanas, Amandebele, they are not enough to give us 2/3 majority alone. But we need to combine all the tribes together. Musa kuba tribalist, uvimba the Shangaan people to join us. Uvimba the Ndebele people would best join. Uvimbe the Tsonga people best join. Musa bavimba ngoba that's the only way ukuthi bengene sithole u2/3 majority. Umkhonto udingiswa lonke uthi li support. So musa ke wena ebese ngoba uyazazi ukuthi umuhlu namakhono amahle usuvalela bonke abantu abafuna ukubamba iqhaza ekusizeni le movement ngaphandle ngoba ufuna kube uwena insakavukela umchilo wesidwaba. Ngikulo mlayezo ukuthi ke sikhathi sikhala sithi umkhonto silaxazile eke siyibuke nathi behavior yethu ukuthi senzeni isikhathi sengaphakathi emkhontweni silisizile neqembu ukuthi likhule. Umuntu osijoyine kamuva simvulelile izandla kangene naye asikhombisa ukuthi uphethe mapha amakhono azosisa phambili. Lento yokuthi osesondele eqala kuba basekufavimbe bonke abanye bengasondeli kuba basefezwe yena kuphela ayikho right. Asijabule masibona nabanye abantu besondela kubaba ngoba kusho ukuthi ubaba uyawenza umsebenzi wakhe ukuheha zonke izizwe zizojoyina umkhonto khona sothula lo 2/3 majority ozosiza ukuthi transforme le constitution kubuye umhlaba wethu sitransforme nama forms nama structures nama patterns of ownership of economic means of production ngoba ngaphandle kwaloko sisemnyama. Fundani ke bakithi ukuvula izandla kungene abantu ngokuhlukana kwabo ngeenhlanga zabo ngokobulili kwabo nangobuzwe babo bangene la emkhontweni khona iphupho likaNcamalala le 2/3 majority lizofeza ngoba mawungakwenzi lokho uyasiphoqa usikuthanda sinjalo umuhle unjalo usemqobo unjalo sikudedele ngoba we can't lose majority
just to keep you and the set of skills that you have.